Mzansi, niyaphila ingane zakwethu bafowethu. Angifuna ukuchitha isikhathi. Into nje engifuna siyibheke la into nje encane, indaba yesikhathi ukuthi kubaluleke ngani ukungena kwisikhathi noma ukungena ngesikhathi esi-right kuphi emarket ne. This is some film 4 hours singakudideki lokho bengi-analyze kuwona manje. Sengiyaku manje ngiya 15 minutes lengijwayele ukuvula kuwo ama-enter. Ngifuna ukuveza ukuthi kubaluleke ngani ukuthi ungene ngesikhathi emarket. Imarket i-sell manje iya-confirm nayi double bottom nayi double top manje ufuna ukuyezansi. Okay, asidlule lapho la ngikhona nakho. La ngikhona ngilaba futhi indabeni yesikhathi bafethu. Sizobuka nje la. Sizobuka nje after lo line obomvu noma le mining zone ebomvu ukuthi isikhathi sibaleke ngani emarket bafethu. Kubalekile kahle ukumanage isikhathi sakho ngisho emsebenzini ngisho kuphi nakuphi. Uyabona ukuthi imarket indaba kahle kumele uyithathe njengomsebenzi. Kodwa umsebenzi osimanje ongafuna amandla ofuna ini umqondo. Ungeze ngomqondo uba isigora cha la kusebenza umqondo osimanje nokuba discipline, not ukuthi wena uzozube namandla. Right. Sibheka ukungena ngesikhathi esifanele emarket, sibheka ukungena on the right place emarket ngoba mawuzongena noma ikuphi noma kanjani uzoyithola ukwenkulu trouble, hayi kancane futhi. Siyabangena. Okay. Yabona bafowethu mawuzobuka lama correction emarket, uzobuka le movement enyukayo akufani. Why? Because market trend up. So kubaluleke ngani ukungena ngesikhathi emarket. Umuntu ongene la noma la uyabona ukuthi imarket after ungena kwakhe ihambe kahle kanjani. Ukhumbule imarket ama-big movement iwenza from beginning. It's either from trend line or from support or resistance or horizontal lines, up to you ukuthi kubeza kanjani. And uyabona ukuthi after the trend line mawukwazile ukuplace la wangena noma wangena la, uyabona ukuthi imarket ikhokhele fast kanjani. Uthe kuhamba kwesikhathi yasiyakhathala, okusho ukuthini isihambe kakhulu. Uthi kumbuzo ngitsheleke wena mawuzosuka uvula ubuy la imarket lokhu isuke la ezansi, usubona uzovula ubuy la ulindeleni lapho. Uyabona ukuthi imali yakho uyibeke risk engakanani because imarket isangasuka la i-drop izifike la ezansi imarket. And uyabona ukuthi amakhandlela asebheda kanjani ongangokuthi kwawena especially mawusafika kule mkhakha lo usuke uyiphenikela. Uyabona ukuthi ngeke uzukwazi kwawena ukubekezelela amakhandlela njengalawo ngoba uzowabona futhi nawe masuphakathi ukuthi no, this khandlela awasahambi njengalawa angemove. Yini usungena ngesikhathi esi-wrong to ungayilandeli futhi ama-section ukuthi yipi manje i-section operator. Sikhumbule ukuthi iLondon neNew York iwona ama-section apowerful kakhulu bafowethu emarket. Ngiphinde futhi ngenze esinye isibonelo sokungena on the right time kuyi-trade ukuthi kubaluleke kangakanani ukumanage ini isikhathi. Bheka, market was breaking le chart pattern and then retesta. Umthetho wemarket lo yakhipha into eyahama. So wena ufuna ungena around la ubeke stop loss sakho la, right? And then market ngempela yapush. Even though amakhandlela ayengekho kodwa yakwazi ukupush market, yakwazi ukupush market. Awukwazi ukuthi imarket isuka la wena ukhamisa uzovula ubuy la. Ufuna uyibuza ukuthi mangakanani amathuba ukuthi i-trade yakhe iprofit noma idliwe njengoba usuzoyivula isihambe kanje isiphezulu kanje ilokho i-trade. So isikhathi sibaluleke kakhulu ngane zakwethu. Lokho singakhohlisani mawumanage isikhathi wazi nama-section ukuthi manje yipi operator uzobona. Mina ngiyasho namanje bangitshela futhi ngalandela awu-2 London and New York mawufuna trader ungaba ne-stress. Phinde lana futhi i-trend line yami le imarket iyabreaka retesta yasingikhombisa ikhandlela elibearish. Okay, angithi yabo ukuthi mawungenela stop loss sakho sila imarket uyayibona ukuthi vele ibisemathubeni ukuthi iphusha kakhulu yezansi ngoba kahle kahle i-target yakho yokuqala ile ne ufike uphume la. So uma wona uzoqhamuka wena usuzobuyelwa ingqondo imarket isila uthi imarket iyehla awuthi ngene ngosell ungene kuku ngosell uholde uthi uyaholda kancane 1-2 ithi nje 1-2 sivele ishintsha nawe imarket masuyaqala uthi imarket ayingithandi imarket shoot yomuntu akabani. No, imarket ayisebenzi kanjalo futhi imarket ayisebenzi ngenhlanhla. Do you need understand that imarket ayisebenzi ngelakhi,
Market is about experiencing knowledge onayo, uba discipline, understand nje into oyenzayo ukuthi imalana nani. Phinde futhi sizobuka la konke la awungenanga because there's no clear signal. Imarket kuthiwa mayikanje ungangeni, linda ize kungene into oyifunayo. Nangampela ithe mayifika eduze kwale trend line yasibreaka la, yasikunika ikhandlela elibullish. Angithi yabo ukuthi uma ungene la ukuthi usuke usemathubeni amaningi kanjani ukuthi udle imali ngokukhulu ukuphazima kwezo nangokukhulu ukuba lula. Yabo, buka-ke ngemva kwalokho manje vele yakukhokhela kalula. Kodwa uyabona ukuthi uma uzoqhamuka uzongena la isiphezulu vele, uyabona into oyifake kuyona manje, ubheka ibuya nawe. Ingakho kubalulekile ukuthi u-analyze, understand ama-chart pattern, understand amakhandlela, u-understand isikhathi, ama-section owa-trader ukuthi yini nani, why, because imarket ivula 24/7 Monday to Friday, but ayiperformi 24/7 market. Khona la khona kuyenza nje ama-correction ongangokuthi uma kuyi-trade uthola ukuthi ayikudli, ayikhokheli futhi lokhu ishona phansi shona phezulu. Leyo nto wena as a woman gcina usucikeka uyivale i-trade ngoba vele uyabona lento ayihambi, kanti wena ungene ngesikhathi esi-wrong. Hhayi ukuthi lento isebenza ngenhlanhla, cha. Nala market was break and retest, so ungangena la and uyabona ukuthi uma ungene la futhi buka imarket ihambe kangakanani. Uma uqhamuka wena usuzoqala uzozama uvula i-trade yokuqala la ulindeleni vele ngoba imarket isangasuka la i-drop izojika la ezansi. Uyabona ukuthi imali yakho usuyibeke ku-risk engakanani, kanti uma uzongena in time and right place, stop loss sakho sincane, 1, 2, usemathubeni amaningi kwenza imali enkulu ngokuriska ngemali encane. Akuyinto vele-ke siyifunayo thina leyo ukuthi urisk ngemali encane wenza imali enkulu. So bafowethu, ngicabanga ukuthi lento yesikhathi ngizamile ukuyiveza, nomunye ngasho umbono la akawubonayo ukuthi isikhathi sibaluleke kangakanani. Kodwa ngokwami sibaluleke kakhulu bafowethu, sibaluleke nje kakhulu isikhathi. Angifuni sikhohlisane bafowethu, ngoba uzohlezi ungena late kwi-trade uzogcina ufile ngathi imarket wena ihlezi i-against mina imarket, isho ukuthi imarket ayingifuni. Ayikho leyo nto. Zama ukutraina umqondo wakho and develop your skill and ufunde ama-basic things, not everything, basic thing, and then wenze imarket ube ne-strategy ozosenza every day, lokhu usirepeat, hhayi lokhu ungaqumaqumi, lokhu ushintsha. Njengamanje angithi yabona ukuthi kubaluleke kangakanani ukumanage isikhathi noku-analyze. Njengamanje ngiyazi ukuthi okay, njengamanje iLondon e-operator, so ngisemathubeni ukuthi ngithole lo sell lo uzophela la lo sell. Njengamanje ngilinde wona once yayibona nje la njengoba iqalile i-reject kanje, once yathi u-retest yasingikhiphe elinye ikhandlela eli-momentum ka-sell, ngiyangena ngo-sell la, stop loss sami soba la. I-target yami ila yokuqala, ngasho ukuthi ila yokuqala ila yesibili. It depend ukuthi imarket iperforma kanjani, ingahamba ize ifike le ezansi mayithanda. Ngizolokhu ngitshela ama-analysis. Uma futhi ifeyila ukuqhuba nalo sell, kumele leli khandlela njengoba liqala reject kanje, kumele libuye la ngaphezulu. Malibuya la ngaphezulu ingiconfirmele ngelika-buy, ngingene futhi ngo-buy kushone phezulu. Imarket ilula kanjalo, ufuna ube discipline, ube patient and wazi izinto ey'baluleke kakhulu, hhayi yonke into. Danko.